Uma kuwukuthi uphuphe imvula, okokuqala lokhu kuveza isibusiso. Uma ubuka imvula, ivamisile ukumela isibusiso sikaNkulunkulu, ukuhlinzekwa kwakhe, kanye nenala. Uma ubuka imvula ingasho isikhathi sokuphumelela nokuvuleka kweminyango emva kobunzima odlule kubo. Uyayibona le ndaba? Okwesibili, imvula iyaveza ukuvuselelwa. Imvula igeza uthuli bese futhi ilethe impilo entsha. Ngokomoya ingamela ukuphulukiswa, ukubuyiselelwa noma ukuqala impilo entsha. Okwesithathu, imvula iveza ukukhula. Njengoba imvula ikhulisa iy'tshalo uma uyibona nje inetha ngaphandle, iphupho lakho lingaveza ukuthi uyakhula empilweni yakho. Kanti futhi mhlambe uyakhula ekukholweni ngokomoya, noma ukukhula imali, ibhizinisi, noma ukukhula komndeni. Uma ubona nje imvula kuyasho nje ukuthi kunokukhula okwenzakalayo, uyaphezulu, uyakhuphuka njengomuntu, awuyi phansi, uyakhuphuka. Okwesi-4, kungaveza ukuphendulwa kwemithandazo yakho. Ngesinye isikhathi uNkulunkulu usuke sekasho ukuthi sengikuphendulile. Uma ubuka ku-Isaiah 55 verse 10-13, iyasho ukuthi njengegama likaNkulunkulu uma likhiphe emlomeni wakhe lifana nemvula, lehla njengemvula liphinde libuyele phezulu. Ngakho-ke iyaveza ukuthi imithandazo yakho seyiphenduliwe. Njengoba ngisho ukuthi uma uyabuka abanye bakholelwa ukuthi imvula imele umusa kaNkulunkulu impela, nokuthi imithandazo vele nje sekuyisikhathi sokuthi iyaphendulwa. So uma ubuka ibuke njengokuthi usuthola igama lenkosi, amazwi wenkosi uJesu Kristu, amazwi kaNkulunkulu, usuthola igama likaNkulunkulu noma iy'mpendulo. Okwesi-5, ngasho ukuthi kuveza ukuthula nokuphumula, yabo, uxolo, ngoba uma ubona imvula enhle ena kahle, yabo, iba nalokuphola, yabo, iphansi, yabo, imvula ethambile, ingamela ukuthi yabo yonke into ihamba ngokuthula. So ukupholiswa kwenhliziyo kuyavela lapho, nokuthi kungaba ukududuzwa ngemva kwesikhathi esinzima, sokuza nje ukuphola empilweni yakho ukuthi hayi iy'nkinga nezinto ey'nzima sezidlulile phela. So kuwukuthi manje yonke into sehamba ngendlela enhle, yabo, sehamba ngendlela kaNkulunkulu.